Ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi wenze kulongicofoze usubscribe button ukuze indaba uzoyithola ishisa ngasonke isikhathi. Wenganza kwethu ngaphandle nakhuluma vele ngihlale phezulu kwaleyo mpahle engeze ngayo. Sithi ke nganza kwethu ezomhlaba ke bafowethu ayipheli. Lokhu ke kwenzekile ke bafowethu njengoba nje kade ngilokhu ngiqhubeka nje ngikukhombisa ngesimo ke somhlaba. Yabona ke ngibhayile ominye kusisi namhlanje usisi wami nje omncane uyifundela kweminye ama university la eThekwini. Uthe maye ngibhalela kwangitshela ukuthi ke isimo sakhe sinzima kakhulu ngesimo sokuthi ke ekhaya waphuma ke eyofunda lapha ema-university umefika khona ke wafike kusisi ke wafike wathola ke umuntu azohlekisana naye mase utholile umuntu azohlekisana naye eyividoti kanjalo waqedanga lapho waseke sebake wasemfaka kamathambo eswini njengamanje sikhuluma nje usisi uyithwele akazi ukuthi engaya kanjani kubo nesimo sokuthi ke uyaziwa ke ubaba wakhe noma ke kubo even umndeni wakhe bayaziwa ukuthi ke cha impela ke ba abantu ke abangeke impela ke kwehle kahle lokhu ongase ke mhlawumbe usisithola ukuthi ke uyakusho ngesimo ke sokuthi ke mhlawumbe ke nezinye zezinto ukuthi ke ubaba wakhe noma wakhe bangabantu ke abayiqhajayo ngaye ukuthi ke uyintombi even namanje even ngisho esevarsity kodwa ke ake sithole lonke udaba kusisi wami futhi ngiyethemba ukuthi ke ngesigcine futhi la siyafisa ukuthi siqhubeke usisi ke simlandelele lolu daba mhlawumbe sifike ngisho nakubo sithole ukuthi ngempela ke singehliswa kanjani ulanga ngesimo sokuthi usisi even la eThekwini njengebe la eThekwini usehlala ke nomunye ke wabangani bakhe noma ke kubo kwabangani bakhe ngezimo ke sokuthi kodwa kubo uyasho ukuthi ke uyasebenza engasebenzi enjalo sisi wami asikubingelela yebo futhi sawubona yebo sisi sekuyigama nje mhlawumbe mangabuza ukuthi ke uyaphila into enjalo yabo kodwa ke cela sisi wami usilandise singasimoshela abantu isikhathi kwenzakaleni sisi wami kahle kahle mina bhuti ngisuka emzinyathi fike lapha eThekwini ngonyaka odlule ngeindaba zokuthi ngizofunda okay ngafike ngafunda ke I did well as always kwenzakalile ke lokho kuhlukile ukuthi ngingazithola sekukhona umuntu engihlekisana naye lo muntu engihlekisana naye kwawukuthi ke ngicanga kufike stating sokuthi okay uyangibreaker ke kuba i-virgin breaker okay ngahamba ke still kunjalo ngaye ekhaya makuphela unyaka last year ngoDecember I spend my holidays ekhaya njengenjwayelo ngabuya January mangibuya January angizange ngiqaphela ukuthi angiyanga esikhathini ngabona sekuFebruary nyanga yesibili ukuthi hayibo nalast month bengayanga esikhathini ilapho kungiqale kwangistressa khona then ke ngibengimele kungiphoqa ukuthi ngiye eclinic ngiyocheck ukuthi what's going on that's when I found out ukuthi ngikhulelwe into enkinga kakhulu lo daba lami ukuthi mina ngiphuma emndenini o street onomthetho kakhulu baba wami uyibhubesi mina angeke kwehle kahle lokho kwenzakalile manje into enzima kakhulu ukuthi sengize ngiqamba amangamaningi ekhaya ngithi ngiyasebenza ngibe ngingasebenzi angisafundi ngisho ukufunda ngenxa yesisu so ngizocela usizo kwena la ukuthi ungisize ekhaya kumele ngibuyele ekhaya kakhulu kahle njengoba sengizobeletha nginezinyanga ezisikhombisa mangakutshela iqiniso nje Nkosi yami anginayo ngisho imali because bengiphila ngo-NSFAS ekhaya bazi ukuthi u-NSFAS ungihluphile ngabe sengiyasebenza bangixine nasecingweni bangifonela babuza ukuthi kade uze nini ekhaya ngasiza usisi wami omdala wabathambisa ngoba uyena uselazi iqiniso ngiyakhuluma naye eceleni ngamtshela ukuthi angithamisele bona asho ukuthi ngiyasebenza NSFAS uke wangihlupha because naye uke wafunda uyas-understand lesi simo nangempela kwehla kancane kepha nje sebefisa ngisho ukungibona ke bathi noma izinsuku ezimbili ngaphambi kokuthi kuvule manje angikwazi ukuya ekhaya ngalesi simo engikusona ubaba nje angazi angangithungela ngomlilo ngendlela ayiyona manje ubhuti lo wakhulelisayo uyena muphi ukhona kodwa kusiza ukuba khona kwakhe ngoba yena uyafunda like njengoba efunda ke it's not like uzoba there for ingane it's not like futhi uzongivikela ekhaya mina inkinga nje ngifuna ekhaya
angikwazi ukubelethela la ehlane sehlane phela eThekwini meli abo ngiyonza umthetho kahle usiko ekhaya manje nje ngicela ungisize yo manje yini wena vele eyakulingayo nje mhlambe nje eyakulingayo nje ukuthi uze ukhohlwe yonke into ukuthi ubaba wakho mhlambe uwumuntu okanjena noma wakho mhlambe nomndeni wakho yo mama angifuna ukuqambela nami kumuntu ngiyalingeka like ngayizibonela umfana webhinca inhlalisuthi inkosi yami into ekhuluma kahle ulimo olushelelayo nami ngathatheka njengawo wonke amantombazane kwagcina sekuba ngiyekhohle imithetho yasekhaya yo so nje manje ngisenkingeni ngempela ngisenkingeni so usunenyanga engaka manje ezisikhombisa and ngendlela okwenzakala ngakhona ngineyinkinga nje nalengane ngineyinkinga yo and especially abaze bethi if qhubeka kanje ngase ngimdede before time so nje kuzoba kuningi lokho ekhaya sengifika sengiphethe ingane ngazi noma ngoba ekhaya mhlawumbe inhliziyo zibophiwe noma kwenzakalani okubuhlungu ekhaya ave bezigqaja ngami nje emphakathini nje baba maye meeting inhliziyo ethi mina nginenkosazane yami kuzombulala lokho yo kuzombulala ngimbulala ephila ubaba so nje ngiyacela ungisize bandla mhlawumbe ukukhona baba uzongimehluko so mfethu mhlawumbe ke engifisa nje ungakwazi ukuthi wena ukufinyelela ke ekhaya ngabalula nje ukuthi ufike ekhaya so kufike mhlawumbe kube njani umucabanga nje azoba ukhona wena mhlawumbe sokuphelezela yes ngingasho ukuthi mhlawumbe ke kungangcono uma kukhona wena ngoba mangifika ngedwa Nkosi yami mhlawumbe ubaba ngangixosha nalo masakana ami athi ngibuyela ngiphuma khona isithunzi sakhe emphakathini uyabona nje kuningi nje Nkosi yami ngifuna uqamba amanga oqala bengingafundi uyabona nje umntombi abisekho isisu angifundi amanga ngihleli yo manje ka umfana yena uke wakubika lolu daba kubo bengakalibiki uthini yena uthini thalibiki ngani usulinde mina ngekhaya so uzobona ukuthi from kuya kwami ekhaya kwenza uzivumile kodwa isizwe yeba ngenhlanhla azange asiphiki kodwa nje manje nayenzela ikuphi yonke lemkhuba lena how abo go out let's book ama-hotel angithi uNSFAS ubukhona so nje bekompromise wona ntamuza ngemali ka-NSFAS sha amahhotela sasitamuza ngemali ya-NSFAS so nje wagcina usomithi wajabaza wagcina usomithi mangakutshela ngitshele angizange ngitshabaze kwayinto eyenzeka before ngemakhaya a day before ngemakhaya wangibreaka ngihamba ngemakhaya so nje mangibuya January ngeke ubengakabuyi yena-ke wabuya mayibuya ubuya nje I'm not okay and stuff yabona nje ayi uyena kwangigqugquzela ukuthi ngiklinikhi ngempela ngoFebruary ngaye eklinikhi wangiphezela ilapho safica khona lokho angibuza ukuthi from now on sezinjani ngathi angazi nje ekhaya mangifika ekhaya ayi afica ukuthi ngaphezulu kwamandla ngeke
Ubaba uzigqaja kakhulu ngami, kwanzima kwakuthini ngabuya ngeze esikoleni mazivulwa ngaqhubeka ngafunda. Ayibo April savele isiso esikoleni ngaqala lapho ke inkinga Nkosi. Manje ke umama ungeke wazama ukukhuluma naye uma wakho? Lutho nje. Ngingamqala ngakephi uMamkhize? Njengoba ngicela ukuthi ngitshela usisi omdala kuphela. Akekho wemalo. Akekho omunye umuntu owaziyo mina ngaphandle kwadadewethu. Udadewethu mhlawumbe ongaba nesibindi sokukhuluma noma kodwa mina anginaso, nginamahloni, ngiyazenyanya, ngiyazisola. Kuningi nje kuyaphithizela ekhanda lami Nkosi yami. Manje uthandiswa ngisho ukuya ekhaya nje mhlawumbe phela mhlawumbe ubungavela uhambe nje kuthiwa uthandiswa nje ukuya ekhaya. Hayi naloko kuthandiswa Nkosi yami. Ingabe angizi bengingikwazi ekhaya. Ungagolozela ukuthandiswa. Engagolozela ukuthandiswa bokulesi simo ngikusona kube kuthiwa yilinye ikhaya mhlawumbe. Ekhaya awe ma. Manje muwehla nje stopini. Ukuzoba njani nje bekuzoba njani mhlawumbe nje muwehla nje stopini. Njengoba nginje? Phela mina ekhaya kuseduze nasestopini yabo kusemakhaya. Mangitshela lapha estopini uma nobaba basho behlakule engadini. So ngasikhathi behlakule obvious bazongibona. Angeke ngisabona nadadewethu ke mhlawumbe noma ngizobona kuqala. So nje ngabe sengizibukise nomhlaba wonke. Angeke ngikwazi ukuya ekhaya ngifuna amamanga. Yo. Bafowethu lunzima lolu daba. Kodwa ke sithemba uNkulunkulu ukuthi ke uyena ozosikhanyisela indlela. Mhlambe sigcine sifikile ekhaya. Mawukuthi usisi mhlawumbe siyakhulumisana naye. Bathi ke bengicela ukuthi ke nidlale indima lapha kuma comments ukuze sibone ukuthi siphi isombululo esingasiza ngaso usisi. Kodwa ke sinayo ishow ukuthi ke ngesonto elizayo sozama ukuthi ke siye kubo kasisi sikwazi ukuthi ke ukuze sikwazi ukuthi sifike ke abazali sibone ukuthi bona ke bazoresponda kanjani kulolu daba.